USimomoza ubhekile weinsizwa laphana ku-Facebook, lokhu waqhulule njalo amabhomu ngokuvaleka kwe-Team Maskandi FC ukuthi yagcina ingasaphumelelanga kanjani. Ulokhu wakhipha kancane kancane amafayela, akakakhulumi okuningi kodwa nje usasathi halamuzi. Uthi nje kancane, hheyi, asazi ukuthi le series izophela nini yakhe uSimomoza. Kodwa ngiyazi lama-channel lawa aka-YouTube ahlale ekhuluma iy'ndaba zomaskandi eniwaziyo-ke, awakayithinti le ndaba. Uma sebeyithintile shuthi angikakaboni, kodwa ngabe iya-rotate kumanje kulama-channels amaningi. Okube yinto le ekhulunywa kabi ngoKhuzani, ngabe kubhizi ngane zakwethu, ngabe abantu kwehla kuyenyuka kuyakhulunywa igama laKhuzani lidicela phansi. Awuboni lutho ko-TikTok nje uKhuzani bemthrendisa yonke le minyaka. Awuboni lutho ko-Facebook, ilawo ma-page lawo nje one-nyana nalewo two, nakhona abayifaki imibono yabo. Kodwa kwezinye izinto bakhulume begamanxa. Uma futhi kuthinteka enye insizwa yale engaphansi kamasipala we-Big Five, elinye iqhawe labo, ilapho abakhuluma khona kuzoqhasha amathe. Kodwa ngoba letha ibheke kuKhuzani, uKhuzani wenziwe kabi, hhayi abayingeni le bayayishalazela. Kodwa engingakusho, I'm very very disappointed. If lento iyiqiniso ekhulunywa uSimomoza, I'm very very disappointed njengomuntu obuka umaskandi, obuka umculo, obuka amaciko asendimeni. Amaciko anjengawo okwazi uNtsele. UNtsele is one of the most gifted poetry ever. Usonkondlo lo ushaya i-poetry enzima kabi. So angazi noma umuntu ubizwa nge-poetry yini uma usonkondlo nesilungu, kodwa ithalente analo. He is a storyteller. Uyaphefoma nalapho ku-actwa khona, khonapho okulingiswa khona imidlalo yasesiteji, uyahamba aye khona ko-Playhouse, afike a-act enye into enenkosi phakathi. Kunenye i-series ade yenza laphana ku-YouTube, enye intokazi laphana ebika uthando, the way ade beka ngayo amagama, ezibika, bekhuluma, ubone ukuthi this is beautiful, this is what we want to see. The creativity behind everything, it was marvelous. I couldn't even believe my eyes ngesikhathi ngibona leya nto ukuthi wow, what a lovely series. Unfortunately-ke iye yavalwa-ke leyo series leyo. Kodwa-ke I don't want to lie, I'm very very disappointed. If kuyiqiniso lokho abakukhulumayo ngokwenzeka laphana, lokho kwenzeka kwahlehla uKhuzani. But kuthi encane Nkosi yami, I'm not disappointed because wasikhombisa ile ukuthi yena ikuphi indaba. Njengoba ngike ngenza ividiyo phambilini 2 days ago, khuluma ngabantu ukuthi hey, hhayi abantu abanenkinga noKhuzani obani nobani, but akungimangazi ukubona into encane. So yonke lento bafowethu ningaze nimangale, ningaze niyibuze ukuthi na kwenzakalani. uKhuzani, abantu abaningi, not bonke kodwa abaningi laba abanenkinga naye bafisa nje impilo yakhe, bayazibuza ukuthi wenza kanjani, uphumelela kanjani, wayehlala esebalazweni. For the last 15 years uKhuzani wenze imisebenzi eminingi kakhulu, uphumele kakhulu, akayi phansi. Even if sekunama-campaign, uKhuzani usaphumelela, wenza iy'mangaliso, akukho lapha angekho khona, usaqhubeka nakulo nyaka. So uma lokhu kuvela amagama abantu, kungacaci ukuthi yena labo bantu labo lento leyo bayixolisela yini, noma bayathelelana amanzi nalezo nsizwa leyo uKhuzani. Lokho kushiya isilonda kubalandeli, because abalandeli bayaKhuzani bamthanda kakhulu, abafuni lutho ngaye, bamkhonzile, bathanda umsebenzi wakhe, okuwukucula naye uqobo lwakhe, bamkhonzile as iqhawe abalithandayo. If kunento ekanje elokhu ivela, elokhu beyizwa, kwakade kuney'nsolo ey'thize before zingaveli, kodwa mase y'vela kanje asazi ukuthi kuba kanjani. Kodwa
uma kuwukuthi ngampela kuyiqiniso, uma kuwukuthi uKhuzani ababuyanga ukuzoyilungisa le ndaba abantu naye, kuyiphutha elikhulu lelo ukuthi iDlamlenze le nto enjengale avele ayibambathe uma kune-event abaqashe abantu. Leyo nto leyo ayikho kahle leyo nto leyo. Yinto vele kumele ihlale phansi ikhulunywe. If seyakhulunywa kuvele ukuthi ikhulunyiwe sebayalungisa. Kodwa izinto kumele kuvele ukuthi why umuntu akhulume into ethize. Kukhulunywa ukuthi ngeke sizwe ngobani, ngeke siphathwe ubani. Kuze kuvele namagama ukuthi kuyothwetshulwa abantu. Uyabona nje leyo nkulumo leyo ukuthi ijule kanjani. Kuyothwetshulwa iy'nhlahla, kungena nokuthakatha nayo yonke lento. Yinto le eyayikhulunywa mhlawumbe abantu bengayitsheli ukuthi mhlawumbe iyovela. Isivelile manje. I know very well ukuthi abantu abaningi nabanye maybe ngeke beku-entertain lento. Bazoyitshela ukuthi hhayi into okumele idluliswe kanjani kanjani. No, izinto ey'njalo lezi ziyahlupha. Izinto okumele y'khulunywe zivele emphakathini ngoba uKhuzani usebheceke kakhulu emculweni, endimeni, iminyaka ngeminyaka. Lapho aphila khona bayamoshela. Kumanje nje impilo kaKhuzani ihamba kahle, umculo wakhe udayisa kahle online, abalandeli bakhe ba-happy. Kodwa-ke lokhu okuvelayo ngalezi nsizwa izinto ezibuhlungu ney'shaqisayo ney'phoxayo kakhulu ukuthi kwaba nenkulumo kanje. Mina ngiyagaranta, ngiyabatshela abantu iqiniso. Le nto abaculi bamaskandi babengeke beyenze kube kungelinye iqhawe. If kwakuwumshovu wenkani, lo doti babengeke bewenze ngoba bayazi ukuthi kuhamba, babengeke bencenge. Ngoba uKhuzani kulo muntu oyena kumele axhashazwe enziwe isilima, athuke methi uqala into, methi uhlanganisa abantu because umuntu omnyama wafundiswa kubo ukuthi sebenzela kini, ungahlanganyeli nobani. Bambalwa abantu ukuthi makwenzeka into, iy'yalo ey'njalo bey'thola ekhaya ukuthi kumele ningabantu nizwane, nihlangane. Cha, kuya ngesibongo nje, abantu bazazi ukuthi bona yibo bodwa abantu emhlabeni ngokwesibongo sakubo. Abantu banaleyo mentality leyo. Anikwazi ukwenza into ninodwa, you need abanye abantu. Kodwa ukuthinteka-ke kwamagama abantu abanjengogwazinsele or into encane, it is very, very disappointing. Uyabona kahle into yayijulile. Kodwa ezinye izinto uKhuzani kuyomele naye izinto ay'bheke ukujula kwazo, ay'bheke inhlese nomsuka wazo ukuthi zibuyaphi. Angaveli nje izinto ay'thathe simple athi into ayiyekwe. Into iyekwa kanjani? Xhashazwe kanje, iyekwa kanjani? Mingaki iminyaka uKhuzani edelela enziwe isilima? Mingaki iminyaka ebizwa ngaphansi kwey'twaba ikama wakhe engasekho? Kukangaki umshuvu wenkani engena ku-live xhaphaze uKhuzani ambize ngeqololane, amdelele. How many times yakwenza lokho? Ikuphi lapho yena uKhuzani akangena khona ku-live wathi uma ekhuluma into wayodelela, ngaphandle kokuthi uKhuzani akhulume ngey'gameko ezike zenzeka ukuthi kwenzeka u-1 no-2 no-3. Befika abantu bezomgxeka ukuthi bekusholani lokhu, shuthi wabaxabanisa obani bani, ngabe oNgalabisi nobani, nangesho yena uKhuzani. How many times lowo mshuvu loyo engena online ayothuka nje uKhuzani, engakhulumi ngempilo yakhe, engakhulumi ngomsebenzi wakhe ukuthi uhamba kanjani, ayomthuka. Abantu abathi kangaki, kukaningi. Bekunama-press conference laphana ngeyi-19 December, kodwa igama laKhuzani indirect lathinteka. Ebese uzibuza ukuthi ena kahle kahle yini i-issue? What is the problem? Impumela kaKhuzani abayifuni, iyabanyanyisa. Yini ebacika kangaka? Ukuthi uKhuzani konke akuthintayo kuyaphumelela, uyalida uKhuzani kukho konke akwenzayo. Akawuculi umculo wabo uPink onekhala ethize, bafuna ashintshe, bayatrenda bona online. Kodwa mase kuthwala izinto oKhuzani yibo abahlale bephambili. Yini i-issue? Akwazeki, akwazeki ngempela. Kodwa nje angifuni ukuthi ngikante kakhulu ngalokhu ngikhuluma ngale nto. Ngiyazi abantu mhlawumbe abanye abantu ngeke bekhuluma le nto babangani babo, babangani abaculi abathize ababathandayo. Uyazi ukuthi umuntu akakhulumi ngokwazi inselo ukuba uyayifela ngalowo kwazi inselo loyo.
omunye umuntu akakhulume ngento encane ngoba yini uyamthanda into encane akamboni ngalawo mehlo lawo. Kodwa kube bengabanye abaculi bezosuka behlale ngoba abathandi. Nakho lokho kuwubuxoki kwabanye abantu abathanda ukhuzana abalukhuzana ukuthi khulunywa into ebaluleke kangaka lokho bethalalisa benza ukuthi abayiboni. Kuwukuthini lokho? Mawuthi uyabuza kuthiwa wena awukhulumi ngayo into leyo if ubona ukuthi ibalulekile. Lokho nisuke nikhuluma kukhona nisuke nicela obantu nikukhulume ngoba abantu senzele bafundisa impilo yokuthi ena uma kunento niyabalula ey'ntweni ey'thize. Niyakwazi ukuthi nendlale nikhulume nendlale into niyibeke obala anibambadi anifihli. Uma singabanye abaculi senizobuya nizombabatha udoti leyo nto leyo umsangano nje angifuni nje ukukhuluma ngiqamba amanga. Kodwa-ke akusenani kanzakwethu sesikhulume kakhulu ngalolu daba lolu. Asazi ukuthi uSiboboze ubhekene nensizwa usezobuya yani namanye amafayili because lokhu ebuyile. So nathi-ke okwethu la Sindwa Sotho TV ukuthi sikhulume sibeke udaba ukuthi sibona kanjani sicabangani. Kodwa-ke ukunini ukuthi nizosijajela kanjani. Ividiyo ikhona laphana or i-voice recording ikhona laphana yakho Simomoza ku-Facebook. Asazi mhlawumbe lapho kwi-channel sizoyiposta sizobona kodwa-ke konke okwenzakalayo kunesikhathi sakhona ukuthi kuyivelele. Sibonge nje ukuthi kodwa phela uKhuzani ulo muntu oyena unomoya ophansi, insizwa ekhululekile, ey'hlekelayo namanconko, ethanda umndeni wayo, ethanda abalandeli lapho ephefoma khona nje ehleli ne-performance enenkosi phakathi. Kodwa nje it's very very unfortunate ukuthi kunezinto ey'khulumekayo namagama akanje even phambi kwakho ubaba uZuma uMthokozi Zuma. It's very very unfortunately kubi kakhulu lokho. Kodwa-ke sizolokhu nje sinilethela-ke lokho esikuzwile nesikulalelile sayitshela ukuthi sizwe ngendlela esizwe ngayo angeke sikufihle lokho. Nizokuthola Sowethu TV. Nisahle ngane zakwethu.